So I'm sure we can do better mesenzela uJesu. Singahlala phansi. Ngicela ukuthatha leli thuba first and foremost sibingelele ubaba nomama uDokotela Ngwanyane egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela nje bazalwane ke sibaphe izandla ezinkulu to honor and celebrate them. Ngibingelele umfundisi nomama uMthembe kuyibona ngifike ngabo la. I greet you egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelele the fivefold ministry abefundisi bonke, leadership yonke yebandla, obaba, omama, osisi, obhuti egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelela abantu abasha. Ngeke nisendanze kangabe seniyangilahla mase ngilanga ngibingelela abantu abasha. Nazo ake uqhebe nje umakhelwane umnike high five uthi wenze kahle wafika. Miyeke lo ukhathazwe ithomoya ke uthola umunye thana wenze kahle wafika. Bazalwane, it's a great honor ukuthi sibe khona kanye nani kulolu suku lwanamhlanje. It is true that kusukela nje izolo until namhlanje, until now, uNkulunkulu has done you well. Sibonga social media uthi umuntu uyakwazi nyathi at the comfort of akwenzayo angene online abone. Amen. Ayikho nje into engithokozisa kakhulu njengokwazi ukuthi awumkhulu vele mina umsebenzi engisengizowenza. Umfowethu umfundisi uwise usebenzile, so I am glad ukuthi ke kumina sekuzobalula. Amen. I've got abazalwane base Word Empowerment Church abangiphelezele. Ake nithi nje izandla. Amen. Amen. Kubona bakhona ngino first born wami, no second born, umagcino kusele noma anithi nje bafowethu banibone lapha. Abadala ke ngabe sebeyasho ukuthi lapha kamngadi se room 8 isemzini weyinsizwa. I've got 3 boys. Amen. Inkosi iyangibusisa ngabafana. Amen. Ngicela sibe siya ku Genesis chapter 41 verse 39, not John chapter 15 verses number 5. Mhlambe before nje ngiqhubeke kakhulu baba noma mdokotela, it's truly an honor ukuthi sikwazi ukuma kuleli pulpit njengomfundisi waseMlazi. I think kumabhokiso wathikayo futhi sengiyakwazi ukuthika nami ukuthi bengisekhaya elikhulu. We honor umsebenzi uNkulunkulu awenzile ngani, noma ngabe mhlambe singabi eduze, but the impact yenikwenzayo impact how we run ama ministries ethu. So siyambonga uNkulunkulu ngani. We honor your God and we are grateful ukuthi sibe kanye nani eMlazi. So we really honor you. Siyabonga egameni lika Jesu. Amen. Bafowethu nginayo ke lento ukuthi ngilo mfundisi okuthiwa uinteractive. Ngamanye amazwi mengishumayela ngiyathanda ukuthi sisebenzisane. So nje mhlambe nje ngicela ungipracticele nje umqhebe makhelwane ngendololwane kusazoba mnandi. Miyeke lo uyasinqena izulu ngitshele thana kusazoba late. Inginga yami ukuthi angazi kodwa ngabona lezi ingane zethu zamantombazana anganazi nanithini litheni. Hayi ke ngithola ibandla eli right, ngisendaweni right. So now and then ngizolokho ngicela nje kancane umqhwebe makhelwane umthindi umakhelwane. Hayi ngoba ngabuka kakhulu iTV. Mhlambe nizayi kwabuthanda bashumayeli baphesheya. Cha, ngafunda uMatthew 18 verse 19. Othi when 2 or 3 touch and agree, nanoma yini abayicelayo ubaba uyakubenzela. Angazi noma singapractice yini ukuthi kukhona enokukholelwayo ukuthi inkosi izokwenza before this conference is over. Ake unike umakhelwane high five uthi impilo yami izoshintsha. Genesis 41 verse 39 bese kuba uJohn 15 verses number 5. Ngiphinde ngibe umfundisi ke oyathi umebona i-theme engizame kakhulu to abide by the theme. Singibonile ukuthi it's being Christ centered.
So sizobuka nje along those lines kusuku lwanamhlanje. Mase sitholile bazalwane sithi amen. Ngifunda ngesilungu angazi noma ukhona ufunda ngesiZulu noma niyangikhulula ukuthi ngiqhubeke umfundisi Mthembu ngaqhubeka. Amen. Genesis 41 verse 39 ngufunda kwi God's word. Then Pharaoh said to Joseph, because God has let you know all this, there is no one as wise and intelligent as you. Ake utshela makhelwane, I am wise. Tshela makhelwane, I am intelligent. John 15 verses number 5 ufundeka kanje NIV. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Ngizocela ukunika my topic bese ngizonika i-subtopic engizosebenza ngayo namhlanje. Into yami kuzoba part 1, since I'm seeing you again tomorrow. Part 2 ngizobe sengiqhubeka nawe. Amen. Ngizothi a Christ-centered life through the life of Joseph. A Christ-centered life through the life of Joseph. So sizobuka impilo kaJosepha kodwa siyibuka a Christ-centered life. Ngiyazi so ilungisa kahle kusasa ukuthi even though it's in the Old Testament, but ngifuna sibuke through the eyes of the New Testament, simbone a Christ-centered. But ke engizotshela ngicela unike umakhelwane high five wakho ngayo namhlanje ileya namhlanje ngifuna ukuvala ngayo ethi we got this. No yambotha akakuzwa la ke uthola umunye ithana we got this. Ngicela nisho njengabantu abasha nathi we got this. Uthi noma izinto engahlangani but we got this. Noma izinto engahambi ngendlela but we got this. Noma ngathi kumnyama kodwa we got this. Noma ngathi sivalekile kodwa we got this. Noma ngathi akubonakali kahle kodwa we got this. Sawubona sabe. Udlale ke. Ngiyacabanga uyangazi mase ku right uzobusubona. Qhubeka kanjalo. Bazalwane, we are living in a time la khona njengabantu uNkulunkulu is no longer a priority but is becoming an option. We are a people esebe beya ngokujwayela ukumenza option uNkulunkulu, and sibese siba nale illusion yokuthi uNkulunkulu eyioption zonke izinto izohamba ngendlela, zonke izinto zizohamba kahle. Sinalo leli phutha eselenzeka ukuthi mesimenzi option sicabanga ukuthi ama ability ethu azokwazi ukuthi asinike ubuhlakani sokuthi siphile impilo ngendlela efanele. Sisesikhathini la khona kunabantu akade bekhonza kodwa sebeyishintshile indlela abayicabangayo ngokukhonza ngoba uNkulunkulu is becoming an option and not a priority. Kodwa ngazi bazalwane bengasho yini ukuthi if there was ever a time yoku prioritize uNkulunkulu isona lesisikhathi. Uma singakhuluma iqiniso lesisikhathi isona sikhathi esidemandayo ukuthi simprioritize uNkulunkulu. Ngoba mawuvula amehlo uzobona ukuthi le illusion yokucabanga ukuthi uNkulunkulu angaba ioption. Siyabingelela umpostoli uBiyela. Ngiyacela bazalwane nanga umpostoli Biyela ehlala lapha emumva. Amen. Kungenzeka bazalwane ukuthi ke le illusion eyenza ukuthi sicabanga ukuthi uNkulunkulu iwi option iyona eyisitha empilweni zethu. Amen bazalwane. Buyani kumina ningasabi buyani. Sene right angithi. Okay. So if uNkulunkulu sizomenza ioption singamayenzi ipriority, then sizoba ne challenge. So kubalekileke that we come back to a place la khona uNkulunkulu eba ipriority angabi ioption. Uma uNkulunkulu simenza ioption uzobona nje ukuthi ngenxa yokuthi uNkulunkulu sesimenze an option sesiphila kwi society ekhala estrugglisha with anxiety. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu sesimenza ioption sine society that battling depression. Ngoba uNkulunkulu sesimenza ioption sibhekene ne society ene issue ye low self esteem.
ngoba uNkulunkulu simenze ioption siphila kwi-society enama high unemployment levels ngoba uNkulunkulu simenze ioption sesiphila kwi-society with lawlessness ngoba uNkulunkulu simenze ioption one of the biggest issues esinayo sinabantu abanama suicidal thought because God is not a priority kodwa uNkulunkulu is the option izinto othi umutrack 20 years ago ebeyingekho common seziyi-common manje and umbuzo ukuthi kwenziwa yini ingoba abantu bathatha uNkulunkulu bamenza i-option ukunoma uNkulunkulu abe yi-priority ake ngiqhubela umakhelwane uthi before iphele le conference uNkulunkulu uzoba yi-priority empilweni yami so uNkulunkulu eba yi-option and engabi i-priority sibhekana nezinto ebekufanele ngabe siyayinqoba kube izona eyinqoba thina ngoba uNkulunkulu is optional and not our priority kodwa ke mhlambe ke the best way uNkulunkulu angaba yi-priority ngaye empilweni zethu ukuthi thina siphile a Christ-centered life awungasoma nikhona yini esontweni so uma siphila a Christ-centered life kusho ukuthi uNkulunkulu becomes a priority empilweni zethu mesiphila a Christ-centered life asisho ukuthi zonke izinto esizenzayo siyamreportela zona kodwa into esiyishoyo ukuthi yonke into esiyenzayo siyenza from the standpoint of Christ being our foundation angazi noma ngisho kahle yini theme yale conference ukuthi uma singamenza uNkulunkulu abe yipriority sizokwenza lokho ukuthi uKristu abe the center of our life kodwa not just the center of our life abe isisekelo sempilo yethu not just isisekelo sempilo yethu kodwa uKristu abe kithi bese nathi siba kuye because if we are in Christ then nezinto eyishaya abantu abenza uNkulunkulu abe option ngeke isashaya thina ngoba ayisashayi thina zishaya lo sikuye before zifike kithi angasi noma ngashumayela namhlanje ebusuku ngathi kuzosebenzeka impela hayi bazalwane God is not an option thina sikuye naye ukithi and if Christ is in us then ngiyayithanda indlela uLuke abhale ngayo encwadini yezenzo ku chapter number 17 verse 28 iKing James ithi in him we live and move and have our being as certain also of your own poets have said for we are also uthi kuye siyaphila kuye siyahamba kuye sikho bazalwana ngasinoma ngayisho inlento ukuthi mesiku Kristu asimutsheli uma siphila kodwa ukuphila kwethu kutholakala kuye asimutsheli mesinyakaza kodwa ukunyakaza kwethu kutholakala kuye who we are is not what we inform him kodwa kuba kuye ikhona esikutholayo kusithethe singobani akawuqhwe makhelwane uthi I'm about to leave tell makhelwane ntana ngizophila ngiyacela utshela makhelwane wakuthana ngizophila tell makhelwane ntana ngizohamba tell makhelwane I am going to be who I am and ngizokwenziswa yini lokho ngizokwenziswa ukuthi ngikuKristu uma ngikuye kusho ukuthi I no longer live by my ways kodwa sengiphila ngeindlela zakhe kusho ukuthi angisahambi ngendlela engithanda ngayo kodwa izinyathelo zolungileyo sekuyizena oyi-orderishayo kusho ukuthi longiye akusashiwa yimina kodwa kusho yena ngoba in him we live in him we move in him we have our very being hayi bazalwane asihambi ngoba sisesontweni kodwa sihamba sikuye asiphili ngoba sisesontweni siphila ngoba sikuye i-identity yethu ayitholakali ngoba
ngoba sisesontweni kodwa ngoba sikuye ake ungitholele ababili noma abathathu uthi ngikuye inkinga usahleli phansi kusho ukuthi awukamthinti yikho nami ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngitholele ababili noma abathathu ubatshela uthi ngikuye uthole phambi kwakho nosemva kwakho uthi ngikuye. So now King James bafowethu ngiyayithanda iCEV ithi the same Acts 17:28 lithi and he gives us power to live, to move and to be who we are. Usinika amandla ukuthi siphile sihambe sibe yilabo esiyibona. Angazi noma ngaphinde ngisho ileyo ngoba ngiyabona ngathi usekude kakhulu nami. Usinika amandla ukuthi siphile, ukuthi sihambe, ukuthi sibe yilabo esiyibona. Ngicela ukisho one more time. Usinika amandla ukuthi siphile, sihambe, sibe yilabo esiyibona. Ngicela ukukunika nje idefinition bese ngiyadlula. Melithi he gives us power kusho ukuthi ileli igama elithi he empowers us. Ake uqhebe makhele nthi I'm empowered. Now into ngicela ukufaka kancane nje eklasini lesingisi. Iklasi lesingisi lithi uku-empower kukhona i-prefix. I-prefix yakhona ileli igama elu-em. Engamanye amazwi leli igama elu-em lithi it is to put into, ukumfaka ngaphakathi. So ngamanye amazwi methi he gives us power lithi ufaka amandla kithi ukuze noma yini ehlangabezana naye empilweni kodwa sikwazi ukuphila ngoba khona amandla sefakwe ngaphakathi kithi yokuthi noma ngabe yini ehlangabezana naye empilweni kodwa leyo nto esihlangabezana naye empilweni ayinawo amandla okusinqoba ngoba greater is he that is in me than he that is in the world. Sifakiwe amandla okuphila. Ngamanye amazwi you in Christ you are empowered to live. Noma ngabe background yakho ithini, noma ngabe impilo yakho ithini manje, kodwa can I declare under the unction of the Holy Spirit you are empowered to live. Bafowethu angina nkinga ukuthi uphume ekhaya elinakho noma uphume ekhaya elingenakho kodwa you are empowered to live. Angina nkinga noma impilo uyizamile kodwa yangazameka kodwa you are empowered to live. Angina nkinga ukuthi mekhulunywa ngawe ayikho into enhle ebonakalayo kodwa I have come to declare as the youth sithi we are in Christ you are empowered to live. Ngizwe iBhayibheli lithi I shall live and not die and proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Ake uthola ababili uthi we are going to live, we are going to live. Sizophila, hayi nje futhi sizophila nje, sizophila. Ngizwile shile ethi ngisile ukuthi nibe nokuphila futhi nibe nakho kuqiqime. Ngizophila hayi bafowethu ngizophila, hayi bafowethu sophila, hayi bafowethu sophila, hayi bafowethu sophila. Noma ngabe kumnyama kangakanani kodwa sophila, noma benzima kangakanani kodwa sophila. Yini esenza siphile asisekho kithi kodwa in him there is life and life abundance. Mesikuye ayisophila. Ngizokutshela uze uyikholwe lento sizophila. Ayisophila, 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 ayisophila. We're gonna live, we're gonna live. Sizophila. So
uthi we are empowered to live. Besethi in Christ we are empowered to move. Cela utshela makhelwane lento yakho yokustaka njalo iyaphela namhlanje. Uthi uzosinika amandla ukuthi sikwazi ukuhamba. Tshela makhelwane lento yakho yokumandawonye uzoyithola kanjani uhlele khoneni iyaphela. Move ake utshela makhelwane thana move. Tshela makhelwane thana nyakaza. Ayinyakaza ngithi ufundisiwe izolo wafundiswa namhlanje qala ke manje unyakaze. Move. Awunyakazi ngamandla akho, awunyakazi ngeenergy yakho, kodwa yena uthatha amandla akhe wawashutheka kuwe ukuthi wena uqala unyakaze. Ngizwe amadoda amane ethi mesihleli la sizofa, mesiye mumva sizofa, kodwa mesiya phambili noma yini. Thola babili nabathathu thana nyakaza noma ngabe usathane bevimbile kodwa siyanyakaza, noma ngabe bekuvaliwe kodwa siyanyakaza, noma izinto bebeyingenzeki kodwa siyanyakaza. Move siyanyakaza. Inkinga yenu nani ngekho ngekhathi zethu zakudala ngake ngamlalela uLuda Chris bazalwane wayethi nje when I move you move, just like that. Ake uqamabamkhelwane ngesandla uthi nyakaza zonke iqalekiso size iqathake. Nyakaza yonke into ekade ikubambile izikudedele. Nyakaza wonke amazwi abakuthathe ngawazaphele. Nyakaza yonke iminyaka kade ivalekile izivuleke. Nyakaza izinto ezingenzeka size zenzeke. Nyakaza. Move. Akazi noma ningayenza yini prophetic action nami namhlanje ebusuku ningabe nisathatha a step back but move forward. Siyaphambili, backward never, forward ever. In him we live, in him we move, in him we have. Hlalani phansi. In him. So in him kuye noma yakhe impilo ngathi ngibona kathi ibheda kangakanani, khohlwa iyona ngena kweyakhe. Inkinga yethu sifuna ukulungisa impilo zethu, khohlwa eyakho ngena kuye. Yena ngene kuwe kuzophila yena ngawe. Izinto ezihlula wena azimhluli yena. Izinto ezivaleke kuwe uthe yena uma ngivula umnyango akekho ongawuvala. So ningixolele mhlambe mengiyona itima angizili ukufuna izinto zami zenzeke, ngifuna ukuzotholakala kuye, ngithola izinto zakhe bese ngibenefita ngokuba kuye. Tell number three. In him we have our very being. I-identity yami ayikho kimi, kodwa ikimi ngikuye, yena ekimi. Ngiyacela dokotela ukuba sensitive. Ngiyazi nina mhlambe ngeke nibuye nibe sensitive. Sinenkinga yokuthi izingane zethu are battling low self-esteem ngoba abazazi bawobani. But ngicela nje utshele umakhelwane umuntu omusha uthi lokhu uKristu ayikho, ilokho engikho. Noma bayangazi ukuthi ngifeyilile e-areani yami kodwa uKristu lokho ayikho, ilokho engikho. Noma bayazi ukuthi nginezingane ezingaki kodwa uKristu ayiyo, ilento engiyosho. So noma bangakhuluma ngamaphutha akho, amaphutha omuntu ongamazi, ngoba uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Inkinga abantu bakhuluma ngomuntu owuyena kodwa useyesha, noma evidence ikhona kodwa useyena.
My identity is found in Christ. So noma ngihluleka ukwenza izinto kodwa mengeke ngathola uKristu anisakwazi ukungibiza ngesahluleki. Ningasho ukuthi ngihlulekile kodwa ngisona isahluleki. Ngicela ukuyiphinda leyo ngoba uyizwa. Ningasho ukuthi ngihlulekile kodwa angisona isahluleki. Ngicela ukuyiphusha even more. Ningasho ukuthi ngiwonile kodwa ngisasona isoni ngoba sengitholakala kuKristu. I-identity yami our children are struggling with sexual identity. It's the biggest issue. But in Christ, kune identity ephelele yokuthi noma ngabe yini engistrugglisha nayo kodwa mengeke ngaba kuye. I-struggle sami akusona esami, i-struggle sami esakhe. And mekuyi-struggle sakhe unginika amandla. Angazi bafowethu ningixolele, uma sasizokwazi ukuzenzela sasingekho isidingo sakhe sokuthi aye esiphambanweni. Uma sasikwazi ukuyishiyela then umsebenzi wesiphambano awunasidingo. Kodwa the very reason aye esiphambanweni ingoba wayazi ukhona umngani. I like what I like. I wish of doing what I want to do. Kodwa isiphambano isona sesinginqabela. Hayi ngoba kunqaba mina kodwa khona sengikuye. Ngithi mengifuna ukwenza engikuthandayo bese lokimi enginika amandla athi that's not who you are, that's not what you do, that's not where you go. Sekusho yena bafowethu akusho mina ngokwami ngiyathanda ukuqhubeka nezinto ebengithanda ukuzenza kodwa sengibanjiwe. Ngizwe iBhayibheli lithi now unto him who is able to preserve you. Hayi bafowethu akangakumina engibambe yena, uyena obambe mina. Ngoba mengasabanjwe yimina mina ngizohamba ngikhathale kodwa yena akangithethele. Isandla sakhe asifinyeziwe. Uyabambana ukuqhweba ababili abathathana na uzokubamba. Masufuna ukuphindela emuva uzokubamba. Masufuna ukuyeka uzokubamba. Masufuna ukushiya uzokubamba. Masufuna ukutethela uzokubamba. Uyabamba. In him, so he gives me power to live my best life. He gives me power to make the right moves. He gives me power to be my best self. So bafowethu ungangirate ucabanga ukuthi ngizenzile, ngiyenziwa. Ngoba uma ungangibuka ungirate ukuthi ngizenzile uzoze ungikompare. Ulimazi ingane zakho uthi anifani ngani noSibanibani. Akuyena uSibanibani. Athanda abafane noKristu ngoba mhla mina ngashayeka kusho ukuthi uKristu bazomshiya ngoba nenzanga uKristu standard nenze thina esimili standard. Angisho ukuthi asinayo irresponsibility yokumodelisha kahle kodwa never make any man a standard. The standard is Christ Jesus, the lily of the valley, the bright and morning star, the beginning and the end. Ihlumela lika Jesu impande kaDavid umafunga ngathi kuyena istandard. My teachings are not the standard, Christ is. My ability is not the standard, Christ is. My power is not the standard, Christ is. In him we live, in him we move. Bengeke ngishiyele bafowethu mengizokhuluma ngokuba kuye ngizokhuluma nabantu abasha ukuthi uPaul ume supporter uthi in Romans 8 verse 1 akusekho noma ungazama akusekho noma ungayiconvince akusekho ukulahlo kwaba kuKristu Jesu abasangahambi ngenyawo
abahamba ngomoya. Kodwa ngicela ukuyiphinda uthi iqale kanjani ithi akusekho. Ngicela uthola ababili nabathathu ithi akusekho. Uthi akusekho. Akusekho. Abafowethu akusekho, akusekho. Akusekho ukulahlwa. Kwaba kuKristu Jesu. Babamba ke ongalahlwa nongakhondemwa okuKristu Jesu. So ngiyacela umuntu omusha ake sibayeke abantu abadala ke namhlanje ake ngikhulume nawe kancane. Ngiyacela mhla ufathuzile ungayilahli, come back to Christ. Mhla ushayeka ungabaleki, come back to Christ. Mina ngizokukhondema, mina ngizokhuluma amazwi, kodwa in Christ there is no condemnation. Ngathi ngiyabona namanje emile esiphambanweni izandla zakhe ivulekile, ayikavaleki namanje. Uthi wozani nonke nina enikhatheleyo nenisindwayo ngobani? In Christ there is no condemnation. Akusekho ukulahlwa. Don't stay in condemnation, kodwa woza kuJesu. He is able to fix your life. He is able to transform your life. uJesu sithandile. Lithi iBhayibheli, while we were yet sinners Christ died. Ngoba akafuna ukusikhondema. Uthi wozani. Akusekho ukulahla. Awukho umgomo wabantu. Awukho umgomo wabantu. Ndomusha mina, don't care how much you've messed up, come to Jesus. Mina nginendaba uthi sekuthiwa ubani awusenagama usune description, woza kuJesu. Mekwenzeka ufika kimi ngikhondema, thola ibandla la kunoJesu khona. La khona ezokwazi uku-embrace, akukhuqulule nawe uze ume as an example, kodwa ngoba ukhondemwanga. In him there is no condemnation. Things don't go your way, don't condemn yourself. Come to Christ. Mawukhuza endleleni, don't condemn yourself. Come to Christ. Mawushayeka, don't condemn yourself. Come to Christ. Ngoba lo nkulunkulu wethu esikuye okithi, there is no condemnation. Abafowethu akalahlani, kodwa umsebenzi wakhe ukuthi alokho esilandile. Ngicabanga ukuthi benginikwe vele 30 minutes isikhathi sami sesiphelile. Ngicela ukuvala ngevesi engivule ngalo ngoba phela ngaba kukho right ngifunda ivesi kodwa ngingalikhulumi ngizovala ngo15 John 15. Kodwa ke u41 usuyabuka kunezinto ezivelayo esengishilo ozoyibona mase ngikhuluma ngoJoseph kusasa. Bekufanele ngiqale ngiyibeke le foundation ukuze mesigijima noJoseph bese uyayibamba. KuJohn 4:15 verse number 5 uthi, I am the vine and you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Uthi mawuhlala kimi bese mina ngihlala kuwe. Abafowethu usinike isithembiso ukuthi mina guaranteed ngohlala kuwe. Kodwa khona igama lifakile bafundisi uthe if you abide in me. If udependable. Uthi uma nihlala kimi. So ngamanye amazwi mina ngihlale nginani. Yikho eshila ethi angisoze nganishiya futhi angisoze nganikhohle. Kodwa uthi ke if you remain in me and I in you, then mina I will make you fruitful. We got this. We got this. Lalela uthi uma mina ngikuwe wena ukimi, then we uthi uma wena ukimi mina ngikuwe, you will produce. Uma wena ukimi mina ngikuwe awukwazi ukuba fruitless. Akasho ukuthi you will be fruitful, kodwa ngoba mina ngikuwe nawe ukimi, kusho ukuthi if fruitfulness ayikho kimi ikithi.
Isho one more time, Tana, we got this. So uthi uNkulunkulu noma uJesu, if you can be with me, we got this. So noma ngabe yini olwisana nayo uwedwa, kodwa if you can be found in him, we got this. No noma ngabe yini ekuvalele, kodwa wena mawukuye yena ekuwe, we got this. Mama wena ukuwe wena ekuwe, then we got this. Ake uthola ababili nabathathu sengiyahamba thana, we got this. Thola ababili nabathathu thana, we got this. Mhla uthola khona ufinyelela la khona impilo yakhe ngathi imindawonye, and you are struggling to move forward, but I've come to declare that if you are in Christ and Christ is in you, you got this. If izinto kade ingenzeki, kodwa if you are in Christ and Christ is in you, we got this. No mama connections ungenawo, kodwa if you are in Christ and Christ is in you, we got this. No mama iminyango ngqongqoza kuyo ayivuleki, kodwa if you are in Christ and Christ is in you, you got this. Hla inyama ikuvukela, kodwa mekuKristu, uKristu ekuwe, we got this. Hla ufuna ugive up, ukuphosa ithawula, kodwa mawukuKristu, uKristu ekuwe, we got this. Thola ababili abathathu uthi we got this, we got this, we got this. Christ in me, the hope of glory, we got this. Christ, the foundation of my life, we got this. If Christ is in you and you are in him, then you will be fruitful. Ukukhiqiza kwakho, you must work. Fanele usebenze, work hard, foot at it. Work wisely, foot at it. Kodwa uthi umukuye yena ekuwe uzoba fruitful. Asume sibengeni. So iqedela kahle ke kusasa. Ibeka ifoundation right. Foundation yami ibizwakale kahle. So if you got this, konzohamba uyomthandaza esekhaya. Futhi after you got this, then finally wazi we need you. So kusasa ngicela ukuzothi nje we need you. Ntomusha noma ngabe ubusuthi usuyaphuma, we need you. Noma ngabe ubusuthi awuyiboni lento, we need you. uJoseph lasifunde khona, that's the end of his life. Kodwa kade bemdayisa ebona nephupho, bebengazi ukuthi badayisa umuntu abamdingayo. We need you, we need you, we need you, we need you. But before bamdinge, he had to know ukhona ohamba naye noma yini adlula kuyona, he's got this. Umengena emgodini, he's got this. Mesemzini kaPotifa, he's got this. Umesejele, he's got this. Mayeqeda, they need me. But mawuhamba naye, wazi ukuthi siyakudinga, ngeke ube bitter. Ngicela ukwenza a strange prayer bese ngiyahamba. Ukwenza a strange prayer. Ngizoyilista khona umukhona singeke sazi ukuthi wena. I want to pray specifically ukukhuluma nabantu abasha. Nomuntu who's suffering with anxiety. Unama panic attacks. Ungawazi. You're struggling with self-esteem. Noma sikwazi ukuthi you are bright, kodwa unale challenge umuhleli wedwa uyayiphikisa. Noma kunabantu abakutshela ukuthi yazi wena izinto ezithile nezithile when uyayiphikisa. I want to pray with someone who's struggling with depression. Ufuna ukukhuleka nomuntu who's struggling with suicide thoughts. Ufuna ukukhuleka nomuntu who's struggling with their sexuality.
izandla zivala amehlo ethu. The reason ngiyibaleza abaningi ukuthi khona ngeke sazi ukuthi ubani. But if you are here and kulezi zinto engiyibalile ukhona, ngiyacela uze kumina. Ngiyacela ukuthandaza nawe today. We can't lose abantu abasha because they are our future. Ngenxa ukuthi we don't address issues, we speak over issues. Thina sibona ngathi all things are going well, and they are covered in depression. They are covered in anxiety. Do you know ukuthi kwinqwaba yabantu who committed suicide, mukhuluma either nabangani noma nabazali, bakutshela ukuthi they were the most amazing person. Bakutshela ukuthi ubeheke as understand, because this is a struggle that abantu bethu abasha fighting with. But as a church at times bafowethu asibukle kunizwa umthembu for some reason angazi ukuthi ke mhlambe why it fell in June. But do you know ukuthi this is mental health month? Because we're not dealing with issues, but Christ in you. Ngiyacela ukuthi uvumele, if abefundisi could come, dokotela if ngizongivumela, if you could come, sizokhulekela abantwana bethu. Asifuni ukuthi sesikhonze nabo silahlekelwe yingane zethu, because we overlooked ama-issues ababhekene nabo. Salokho esithi ama-2K. These are our children. And ngoba ingane zethu, this is our future. And uma singalinakekela ikusasa lethu manje, ubani ozokwazi ukuma ngenye ilapha and speak our stories? So namhlanje that's what I want to do. Uma ibandla lingangisiza, you can extend your right hand. Afowethu, ufana icule ngene nelicule. Ububhenozi nomthini manje niyathu. Yes. For one minute. So we lift you high, Yahweh, Yahweh. Yacela njengoba nimla phambili, muzizwe mawuzizwe inyembezi ungayivali, because this is ithuba lakho to cleanse your spirit. So we lift Ithuba lakho mhlawumbe ukwazi umthole nethuba lokukhala ngendlela ofuna ukukhala. If that is what you need, then wenze lokho. Sizoza sokhuleka sibeke izandla zethu phezu kwenu. We want healing to take place in your life.